Haleluya. Ngiyabonga abantu bami, ngiyabonga. Ayibonge Nkosi bazalwane. Amen. Ayibonge Nkosi bazalwane. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Siyabonga kakhulu. Bazalwane baze babahle. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Ngiyazi ukuthi abanye benu abazile nje ukuzobonga uNkulunkulu, abazile ukuzothandaza uNkulunkulu, kodwa bese ngenhloso yokuyitholela husband to be. Namhlanje uzongena la ekhaya usingile, uphuma engage. La iCovenant Church of Love senza sure bazalwane ukuthi sakhanda imndeni. Hallelujah. Amen. This is not just a church. This is a divine matchmaking agency. Holy Tinder. Niyakhumbula ngithi bazalwane. U-keyboard player wethu. Hallelujah bazalwane. Wafika la ekhaya bazalwane ezokhanda izipika. Amen bazalwane. Namhlanje ekseni kade yolinganisa isudi yakhe yomshado. Ayibonge Inkosi bazalwane. La enkonzweni bazalwane siyasebenza. Nawe obuka lapho online. Yekela ukudla lawo ma-conflict. Was a covenant of love. Uzophuma usuthola umshado. Haleluya bazalwane. Ngizocela ke bazalwane umama umfundisi asivulele ngomkhuleko bazalwane sivule inkonzo sivule kamnandi. Haleluya. Amen. Wena buhle mntanami. Suloku uyiqumele endlini nje insuku zonke ufundana nezincwadi. Ukuphume nje ngaphandle uyoshaya umoya. Hawu, gogo. Ngiyile nje eTuckshop ngoLwesibili. Uyokwenzani uyoshaya umoya? Cha, bengiyoyithengela nje umuthi wokuxubha. Qonqo makhelwane. Sanibona. Ngizonana ushukela ngicela ungiphe ushukela omncane. Nawa la makhekhe anginukele ngilela angivuse engubeni. Amnandi. Ngingahlala phansi makhelwane. Hayi hlala makhelwane vele usuyimemile. Angikhathele kanje. Ungafunga ukuthi kade ngija ukuba umongameli ngikhankasa. Hayibo. Wouldn't running for president require years of political experience, leadership training and most importantly stamina? Newe ke enhle ntanami. Ezinye izinto zimayelana nokubukeka. Ingako ungaganile ngoba uhlezi uthe njo ezincwadini. Ungasho liphinde lelo makhelwane. Unobuhle ucabanga ukuthi uthando lutholakala ezincwadini. Awukhulume naye mhlawumbe uzokuzwa kahle. Hayi gogo. Angimelene mina nothando. I'm against bad decisions disguised as romance. Hayibo. Usakhuluma ngalezi zinqumo ezimbi. Ubusuzwile kodwa ngebandla elisha elixhumanisa abantu ngezothando. Please tell me it doesn't involve weekly tithes being processed via e-wallet. Lokho koba ukusheshsha ukukhulu. Kodwa cha. Mntanami, ngikhuluma ngecovenant of love. Isonto lapho ongena uwedwa niphume senibobabili senishadile. That sounds like a contagion outbreak. Hayi nje isonto. Lalela mntanami. Ngikhuluma lapha ngomfundisi. Muhle. Uyabukeka unothando. Ngesonto elidlule nje ngikhuluma uhlanganise amakhaphule awu5. Baphuma sebeshadile bonke labo bantu benabantu. Hayibo, awungichazele lokuhlanganisa lokho okhuluma ngakho. Did they undergo psychological compatibility test? Psychology. Uthando aluyidingi yonke lonto. Kuphela into eyenzekayo, kuyathandazwa, kuhlangana amehlo. Emva kwalokho, boom, ingxoxo zamalabolo. Hawu, isihlangene sekuyashadwa. Uthando alijahwa makhelwane. Uthando luyanakekelwa njengembewu elinda ukuthi kunimvula bisiyaqhuma. Nje gogo, yazi
Science shows that successful marriages are built on gradual emotional connection, mutual respect, and Kwesinye also... isikhathi kuba inhlanhla nje. Yazi, namhlanje ngiyobona uNosipho gogo. For sure, yena uzongitshela kahle nje ngale nonsense enikhulumayo. Hayi ngiyakubona mntanami. Usuqala ukuyithanda lento. Hayi kanti ungaya nje. Uye nje uyoyijabulisa lapha. Akusho ukuthi ngoba uya lapha yana usuyobuya nendoda. Cha, uye nje ukushawa umoya nje uyoyijabulisa nje njengezingane zonke. Hamba mntanami, uye nje esontweni. Noma ungasayitholanga indoda, kodwa ikhona indaba ezimnandi ozobuya nazo ezomjabulisa. Ngingayithola enye inkomshetiye kodwa. Hayibo mngani, wabuke kuserious kangaka indaba. Yazi ubukeka njengodokotela ongathi uzoshiya indaba ezibuhlungu. Hayi musungibhora wena. Indaba. Oh, yazi nganami, bengicabangela nje. Uyacabanga nje noma uyayiphuphela emini kaBha. Yazi uphupha ngoDr. McDream. Mngani, okokuqala nje, uDr. McDreamy is fictional. Secondly, mngani, if I were to fantasize, it would be about Dr. Ben Carson's surgical skills, not someone's blue eyes and perfect jawline. Hey, awunobuhle. Hayibo, ukhona umuntu ongavana aphuphe emini nje, aphuphe ngokuhlinza komqondo nobuso. How obvious, mngani wami, umuntu overusha ama-neurology over abs. Hayi, ulahlekile ntombazane. Okay, ngempela ucabangani? Yazi ubukeka ujulile ngokomqondo. Yini ngempela icabanga kulomqondo wakho omkhulu? Yazi mnganami, into nje engiyizwile namhlanje ekseni. Ubani uMama Khumalo ubebhizi nje ekhuluma ngaleli sonto leli, i-Covenant of Love Church. Usho iTender Church. Ini? Hayibo mngani, uphila kumuphi umhlaba ungalazi lelo bandla? Akekho phela ongalazi lelo bandla. Lapha abantu bangena besinge baphume sebenabantu babo. Baphume sebeyoyikhethela ingubo zomshado sengathi zikwindalo. Hayi, ngeke mngani. That sounds highly questionable. Kahle hle kuchazela into eyenzakala lapha. Umfundisi unesipho, une-connection, ukwazi ukuhlanganisa abantu, then boom, kube kanjalo nje. Hey, ngani, that sounds like less divine intervention and more like a high-risk social experiment. Shono nje wena ukuthi ufisa ukwazi. Ngiyacabanga mngani wami ukuthi nje how does one even determine ukuthi uthando liyatholakala nje endaweni ethanda ukuba nje? Hello baby girl. Engathi ufisa something la. Ismail sakho. Hayi bra wami. Yona ngathi t-shirt. Hayi angingeni indaba yakhe. And ivele kuningi ongakufunda nje kumina. I can teach you how to read a book, develop a 5-year plan, and invest in your future instead of recycling pickup lines from 2007. Sila kwasiyeke lezi zingane ziyabantu bofu. Nje cha, ngifocused. uRuth bazalwane wayihlele enkosini engafune ndoda elalela izwi lenkosi kodwa uNkulunkulu wamholela ensimini kaBoazi. Haleluya. La kubonakala khona engathi akho nkinga. Amen bazalwane. Bambona abantu. Haleluya. Kodwa impilo kaRuth yaguquka ngalokho. Ngiyazi abani benu bazalwane bahlele ensimini. Bahlele ensimini bazalwane. Hlalani ekholweni. Nikhuleke. Nikhuleke nilinde uNkulunkulu athi alungise into zenu. Kwasibani nje. uRuth wakho angeke abe kude ngale ndlela ocabanga ngayo. uNkulunkulu busy njengamanje uyahlanganisa. Haleluya. Amen. Amen.
sawubona nkosazana. Yebo, sawubona. Unjani kodwa nkosazana? Ngiyaphila. Hawu, bakithi siyabonga. Ngabe uyaqala ukufika? Yebo, ngiyaqala ukufika namhlanje bengivakashele nje. Hawu, kulungile. Yabo nje ukungena kwakho nje nkosazana laphana kuyisiqalo sihle nje empilweni yakho nkosazana. Yebo, ngiyabonga. Awu siswami nje ungahlala nanoma kuphi nje lapho. Ayibonge Nkosi Bazalwane. Ungahlala siswami. Kwaze kwaba mnandi indawo ngiyithandayo. Awu, ngeke bhuti wami ngaphambili ngathi kuzobe inkinga zohlala khona la phambi nendawo. Awu nje ayikho inkinga nkosazana. Ungahlala nje Ayibonge phansi Nkosi. sisinokuhle. Hayi bafowethu. Namhlanje nje ekseni ngivuke nombono. Haleluya. Bazalwane. Ngicela ukwamukela imember zethu ezintsha eqalayo ukufika la ebandleni. Haleluya. Amen. Yebo, ngisacela basukume bazalwane. Haleluya. Yes. Amen. Haleluya. Bazalwane niyazi ukuthi abazalwane abasha sike sibamukele kanjani la ekhaya. Brother, ngicela ubingelele usister ohlele eduze kwakho uthi hello sister. Nawe sister enza kanjalo futhi ku brother. Haleluya. Ngicela ungibambelelana ukuze phela kunezinto ukuthi umuntu ufikile nje omusha abeyifunda nje la. Yabo kune-information eningi kakhulu la. So nje ingakusiza kakhulu. Yokubonga ivakashi ezisha. Haleluya. Marriage counseling. Amen nje izokusiza kakhulu ukuthi nangokunye futhi ama-events alandelayo kusize yonke into nje ikhona. Awu ntomuhle nkosazana. Ngiyabonga. Amen. Amen nkosazana. Asiphile ndodakazi. Yebo baba. Yabona namhlanje. Inkonzo yanamhlanje ibi futha pe. Kanti nawe ubushisa pe. Ayi cha wena mfundisi beke inkonzo enhle kakhulu. Yo, yazi ngize umoya kaNkulunkulu, isandla saNkulunkulu singithinta. Amen. Amen mfundisi. Mina ngithe mangithi mangikhuleka. Kanti mangikhuleka uNkulunkulu. Uvela igama. Igama mfundisi. Ushaka. Shaka. Shaka Gebela. A very successful farmer. Uyawuthanda umsebenzi wakhe, ufocus. Ufisa ukukushada. Hawu. Mfundisi. Mfundisi unesiqiniseko esinganani ngalokho? Kwaphela mina mfundisi angimazi lo mlisi. Iba nokukholwa mntanami. Ushaka ukubeke kwacaca emkhulekweni wakhe ukuthi ufuna umuntu azokwakha naye ikhaya. Futhi ke nawe uthe ukhathela ama-games. Ngabe ithuba elihle kabi leli lokuthi uthisha wasesontweni lethu ashade. Must be a beautiful wedding. Mfundisi. Amen. Speak of the blessing. Ncebo. Baba mfundisi. Uyaphila Ncebo? Ngiyaphila baba njani? Ungahlala phansi. Sibona. Bantu bami. Ngicela ukunika ithuba. Nithi ubonisana kancane. Ngizobeka inibona. Siyabonga. Amen. Ngiyajabulela ukuhlangana nawe siphile sonke. Kade ngangikhulekela imizuzu efana nale. Hayi. Ngiyajabula nami ukwazi bhuti. Asibonge. Uthi lolu lwasensimini yami engizenzele lona. Oh. That's very sweet. Ngiyakholelwa ekutheni umuntu wesilisa mawukuthi ufuna umfazi noma sethola umfazi kumele afike elungiselele.
Hayi ngiyakuzwa futhi. Futhi yazi umfundisi besengichazile la. Bathi ubhuti becabanga ngongishada. Impela njalo. Ngakhuleka. Inkosi ke yabesingikhethela wena. Ngacela nezimpawu. Umfundisi futhi waphindwa nginika igama lakho. Ngomuntu wesilisa ke okholelwa kakhulu emagameni akhe. Yabona mengasuthola umuntu ofana nami. Singashadi ngisho kusasa lokho kusama ukuthi sokulungela. Cha ngeke futhi. Unginankinga. Bengingathanda ukuthi mhlambe lolu daba lolu ngithi uqale ngikhuleke ngalo. Hayi, angiyiboni inkinga lapho. Kodwa ke ngifisa ukwazi ukuthi ngizimisele ngempela ngawo. Ngizwa ngisho emthambweni, ngisho emoyeni wami. Ngiyezwa ukuthi wena naye wadalelwa mina. Yeah.